Jesu Kristu inkosi. Haleluya, ngibingelele uma, baba, Amen. nabazalwane bonke nabafundisi, nabafana abancane Sunday school. Ngiyabingelela ebandleni enkulu lethu Jesu Kristu. Ngibonga nami unyathela phakathi kwamabandla. Haleluya. Impela ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngikwazile ukulalela inkonzo zayizolo. Haleluya. Jesu. Ngibonga ukuthi uvumile nami ukuthi osukwini namhlanje uzohlanganyela nani. Haleluya. Ngihlala ngibheka inamba kamama ukuthi ngazi ngayiseva kanjani. Ngithi uma ngiyibheka ngayithola. Haleluya. Ngangithathe esesethawini eDeya. Haleluya. Ngithi ngiyayibheka ngiyithole. Ngenhlanhla ngize ngisendele isidudu imeseji ukuthi ngicela nginike i-direction yokuza la. Haleluya. Ngiyamthanda kakhulu uJesu, nami ngiyathanda ukuba njengaye. Haleluya. Yazi leli ukuthi leli cula ukuthi akudingwa nasibani ngoba yena ungukukhanya. Haleluya. Ukukhanya okukhona ngale kukhula. Haleluya. Uthi abanye bayamshiya, kazi mina nami ngomshiya. Lokhu ngicela nje umusa ukuthi inkosi noma sezikhona izimo kodwa engakushiyi. Haleluya. Khona akululanga, akulula indlela yokukholwa, akumnandi. Ukathome imfundiso komsazi akusiwona i-flap and flex ivangeli. Haleluya. Akumnandi biza ukuzidela njengoba eshilo uJesu ukuthi ofuna ukulandela mina makazidela athabathe uhlaka lakhe angilandela. Haleluya. Kubiza ukuthi sizidele. Haleluya. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, nami ngibonga umusa ongena ngaphansi kwekhaya lasentabeni yendlu kaJehova. Haleluya. Khona ungahlanganyeli nabazalwane kwenza ukuthi ungafani nokuthi usukuwedwa endlini. Haleluya. Khona lento eyenzakala uma uhlanganyela nabazalwane. Haleluya. Kodwa ngiyambonga ukuthi uNkulunkulu wayadala icebo, waqoqa abangane abancane. Namhlanje sengibashiyile ukuthi hayi cha nami ngisayohlanganyela nabanye abazalwane. Haleluya. Siyahlangana nabo sikhonza. Haleluya. Ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu enze okukhulu kunalokho ngabangani abanye ngoba makutshaleke kubantwana abancane ngisho noma kuthiwa ukephi la ukhona ngoba indaba mayitshaleke kaNkulunkulu, mayitshaleke kubantu abancane noma bengahamba sebehamba nevenyamini. Haleluya. Ukasho njalo ubaba uthi uma usuphume ekhaya lezi sokuhamba nevenyamini. Haleluya. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, nami ngiyafisa ukuthi ngelanga obaba noma bavakashe emevili. Haleluya. Bezobona la kuthiwa untombi khona abantwana abancane akabakhona anabo nekhaya. Haleluya. Siyamkholwa ukuthi uNkulunkulu nendlela zakhe ezakhe indlela iphakeme unendlela zethu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, akalenzanga iphutha ukuthi uNkulunkulu aqale negroup ekhaya lezi ngoba siqale khona ukuze size sifike entabeni indlu kaJehova. Haleluya. Wabona uNkulunkulu uthi ubona ngaphambili, uthi ngazi amazi ungakakhulu, ngazi ngisho imicabango. Haleluya. Ubonile ukuthi khona lezi zinto engasenzeki emabandleni ethu la ngesikhona. Haleluya. Sizosuka kuNkulunkulu simshiye ngenxa yezimo esibona ukuthi asahambi njengoba thina sibuka. Haleluya. Ngiyaxolisa makudla isikhathi eside. Haleluya. Siyambonga kodwa uNkulunkulu ngalokho ukuthi uNkulunkulu asihlumelele ikhaya lethu ukuze sikwazi ukuhlanganyela sizokwenza intando yakhe, hayi intando yethu. Haleluya. Siyamnxusa ukuthi uNkulunkulu asisize kakhulu silalele silenze izwi njengoba uNkulunkulu esasebenzisa umpostoli nomama. Haleluya. Ngiyathoba kakhulu. Ngiyaxolisa kakhulu uma sengikhumbula ukuthi ngisho igama ukhuluma ntombi akakhanyile ngokusuka emakhaya ngisuka le kamaphumulo la ngokusebenza ngisemevili. Siyabonga kakhulu. Ngiyaphikelele lutho Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela egameni
impostoli kanye nomama impostoli egameni likaJesu ngiyingcwele kaNkulunkulu egameni likaJesu. Mfundisi uMaseko, umama umfundisi uMaseko, mfundisi uMsali, umama umfundisi uMsali, haleluya. Ney'ngcwele zonke ey'khona ngebandla lonke likaNkulunkulu, amen. Igama lami ngizalwane ngokuthandeka ngingowakaSibongo. Kuhle umuntu useke washo kade sisahlabelela. Ngiwumntwana kaNkulunkulu bazalwane, ngisuka ngapha eKamaphumulo endaweni yangasemthandeni eQabane. Ngumntwana kaNkulunkulu. Ngithi angifakaze nje lo 4 minutes esenginikezwe, kungabi ngathi ukuhlabelela nje kuphela, futhi mawusuhlangana ngoba kuyenzeka umuntu ahlabelele noma enzeni. Mawusuhlangana nawe uthi hayibo wawuthi umntwana kaNkulunkulu ethi wawuzwe ngithini. So kubalulekile ukuthi umuntu asho, angagcini nje ngokuhlabelela, haleluya. Ngiyakholwa-ke bazalwane, ngibonga nje uNkulunkulu kakhulu ukuthi nje umama umfundisi Maseke esasimukile enkonzweni kube imvuselelo kakhulu empilweni yami ukuba khona, ukuzwa uNkulunkulu ekhuluma ngokuwelisa, ukuthi kumele siweliswe ukuze sithole isibusiso. Kwakhulunywa ngokuthi uPhawuli wakushaya indiva konke ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu, haleluya. Kuhlalile enhlizweni yami ukuthi Jesu ngicela ungisize la ebengingakakushayi khona indiva, ngoba lento yokuzidela ukuthi uJesu masiyidela usuku nosuku ofuna ukuze emva kwakhe makazidela thola sesiphambanise imihla amlandela. So-ke kuvuke nje leyo mvuselelo enhlizweni yami ukuthi Jesu ngisize usuku nosuku ngizidele ngenxa yakho. Kwavuka nje leyo mvuselelo enhlizweni yami. So-ke akubanga yize kimi ukuba khona kule ndawo, ngizwile imvuselelo empilweni yami, haleluya. Uma kusakhulunywa ngokushaya indiva konke ngenxa yokukhulu bokumazi uKristu, ngamukela uJesu ngiyi-teenager. uJesu wayisiza impilo yami, ngagxela ngidela konke, ngakushaya indiva konke ngenxa yokukhulu bokumazi uKristu. Ngikhulela ekhaya labazalwane, insindiso sayithola nje sibancane. Obaba umsane babesigqugqusha sihambe siye enkonzweni, sibuye enkonzweni ebusuku sibancane, haleluya. Ngaleso sikhathi-ke sawumalume engakabi ubaba umsane, haleluya. Ngaleso sikhathi so-ke ngikhulele ensindisweni, ngakhula nje ngiyazi insindiso ukuthi uNkulunkulu ufunani. Nokho uJesu wayesiza impilo yami sengiyi-teenager ngina-16. Ngadlula ekuthenini sekuyinto yasekhaya ngoba kwakwenzeka ekhaya kuyafunda iBhayibheli, niyafunda nje iBhayibheli, hhayi solifunda kuphele kanjalo. Kuyathandazwa njalo, hhayi sothandaza. Kuyafastwa, hhayi sofasta ngoba phela kuthiwa kuyafastwa, siyafakwa sonke. Kodwa kwathi uJesu esengena kweyami impilo, kwaba ongaphakathi ngamukela uJesu, ngamukela amandla kaMoya Engcwele. Kwase kusho hlala ngaphakathi, kwakungasasho umzali ngoba kudala kwakuye kusuke kusho abazali bethi mhlampe sesisincane isiketi awusiyeke, mhlampe ngisiye ku-2 weeks, ngiphinde ngibuyele kuso. Uma bengathi abasanakile ngiphinde ngibuyele kuso. Futhi uma ngekho ekhaya ngivakashile ngamaholidi, ngigqoke lokho okungagqokwa ekhaya, ngigqoke konke okungagqokwa ekhaya ngoba angikho ekhaya. Kodwa kwase uJesu esengena empilweni yami, angitshelwanga muntu, kodwa kwase kungaphakathi. Athi-ke manje usumntwana kaNkulunkulu, wabona umase kushintsha i-wardrobe, ngathi ma ngicela ukungabe ngisayigqoka lezi iketi engathi zibambana kakhulu, sengicela ukushintsha indlela yokugqoka. Uma waze wafaka wathi hayi khona into esiyenzekile-ke enganeni yami, ngoba ngiyayazi bekuthi ngisho kuthengwe iy'mpahla ngingayigqoki into ethengwe yibona, ngingayigqoka kwesinye isikhathi ngoba manje bazongithengela into engingayithandisisi. Kodwa sengingena uJesu ngabona umehluko empilweni yami, kwaba nezinto engiyithandayo engiyidelayo, haleluya. Okunye kwakho ngangiyithinethe ngithanda umculo ongakholwa, R&B ngangiwuthanda kakhulu. Ubaba athi lo mculo wakho unamadimoni, nguyeke phambi kwakhe. Kodwa kwathi sengamukela uJesu, akubange kusaba khona isidingo sokuthi alokhu ethu ubaba. Kwasuka ngaphakathi kwami ukuthi lo mculo awukholwa, umthokozo uJesu, ngahlukana nawo, haleluya. Ngathola amandla, ngathola isibindi sokusho ukuthi ngiyakholwa. Bathi abafana uma bethi bayakhuluma, ngithi ngiyakholwa nje ngisindisa umdlalo kamajolana nomaqolomana angudlali, haleluya. Ngoba konke ngakushaya indiva, haleluya. Sekusele iminithe elilodwa sengihlala phansi, haleluya. So-ke ngifakaza bazalwane ukuthi nami uJesu wayenzela umusa impilo yami, ngakushaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu. Kuningi uJesu angisize kukho, uyaqhubeka bazalwane, uyangisiza egameni likaJesu, amen.
Kristu inkosi. Sawuzalwane uNkulunkulu sengihlela phansi ngiyahlupheka ukuthi ngihlaleleni esasho lapho uthandeka ukuthi ungagcini ukuhlabelela nje ungazi ukuthi uqhamukaphi ubani ngoba kulesi sikhathi esiphila kuso uyamfica umuntu esenkonzweni mhlawumbe ehlabelela ushumayela nje enza konke kodwa uma usumfica kwenye indawo useshintshile usengolunye uhlobo futhi bese uyacaka ukuthi hawu kanti ubani lo. So bazalwane ngisimunyiswa yilokho ukuthi cha igama lami ngingujabulile bengibize bethi Jabu abangasekhaya-ke omama omama babiza ngoThembi Thembelihle ngizowafika ngapha eMgodi amaphumulo eMgodi eQabavu bizwa ngendawo eziningi Dabangu kodwa nje kakhulu ukuthi iseQabavu. Siyambonga uNkulunkulu ngingumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe ngiyamthanda uJesu ngafumana umusa okuthethelela izono bazalwane abasinika isikhathi esincane nje ukubonga nje uNkulunkulu nokungafuna ukuthi cha ngiyawazi amandla kaJesu esiza impilo yami ngihlukana nesono ngiyakwazi ukuhlukana nesoka ivangeli angifica nginesoka ngiyawazi amandla uJesu engihlukanisa nesoka kuningi nje bazalwane ngiyabazi ukuhlupha abazane ngenxa yokuthi uma sekufika insindisa ekhaya ixoshwe sixoshwe nomama ngoba makufika ivangeli nomama wathola naye wafumana uJesu siyakwazi ukuxoshwa ekhaya nje bazalwane kuningi nje kodwa nje engakusho ukuthi ngiyawazi amandla evangeli kaKristu uJesu efika empilweni yomuntu emhlukanisa nesono emhlukanisa nesono ewelisa njengoba ubaba esifundisa kulezi nsuku ngiyawazi amandla okwelisa uNkulunkulu eqhubeka futhi esifundisa ukuthi asiqhubeke futhi siwelise. Haleluya. Ngoba uJesu uma ngabe efika ufikela ukuthi sizohlukana nesono hayi ukuthi sihlale isonile. uNkulunkulu ufuna siphelele entandeni yakhe. Haleluya. Nje ilokho bazalwane ngoNkulunkulu lelo thuba lokuthi nami bebekhona ngisono. Amen.